verse number 27. Isaiah chapter 10, verse number 27. Bese siya kwincwadi kaJohn chapter 4 Thank you Jesus. Qala ufunde uIsaiah Incwadi kaIsaiah chapter number 10 verse number 27. Kuya kuthi ngalolo suku umthwalo walo ususwe emahlombe akho nejoka lalo entanyeni yakho liyakukhuphuka eRimoni. awuphinde futhi Kuya kuthi ngalolo suku umthwalo walo ususwe emahlombe akho umthwalo walo ususwe emahlombe akho nejoka lalo entanyeni yakho liyakukhuphuka eRimoni. liyakukhuphuka lenze njani eRimoni. ngicela uphinde futhi Kuya kuthi ngalolo suku umthwalo walo ususwe emahlombe akho umthwalo walo ususwe emahlombe akho nejoka lalo entanyeni yakho liyakukhuphuka eRimoni. Amen. Amen. John chapter 4 verse number 21. Johann sahluke sesine iverse elika 21. Incwadi kaJohn chapter number 4 verse number 21. uJesu wathi kuye, sifazane kholwa yimi, isikhathi siyeza lapho ningasakuyikhuleka kuBaba nakulentaba naseJerusalema. Kahleke Nkosi yami, sorry mama ngitheni? John chapter number 4. Kancane nje. So no Johann, Luke chapter 4 verse number 21. Luke chapter number 4 verse number 21. Tell Johann, sorry. Incwadi kaLuka chapter number 4 verse number 21. Yes. Waqala ukukhuluma kubo ethi namhlanje ugcwalisekile lo mbhalo ezindlebeni zenu. Bonke bamfakazela bemangala ngamazwi. Omusa aphuma emlonyeni wakhe. Bamangazwa amazwi omusa aphuma emlonyeni wakhe. Bathi lo akasiyo indodana kaJosefa na? Bathi lona akasiyona yini indodana kaJosefa na? Wathi kubona nempela niyakusho kimi lesisaka sokuthi. Ngempela ngiyakusho kini lesisaka sokuthi. Nyanga zelaphe wena. Lokho esikuzwile kwenziwe eKapernaum. Lokhu esenikuzwile kwenzeke eKapernaum. Kwenze nalapha ezweni lakini. Phinda futhi. Lokho esikuzwile kwenziwa eKapernaum. Yebo. Kwenze nalapha ezweni lakini. Wathi ke ngiqinisile ngithi kini akukho mprofeti owamukelwa ezweni lakubo. Kepha ngempela ngithi kini kwakukhona kwaIsrayeli abafelokazi ababili emihleni
Eliya emhleni kamprofeti uEliya lapho izulu lalivalekile hawu Nkosi yami lapho izulu lalivalekile iminyaka emithathu nezinyanga eziyisithupha iminyaka emithathu nezinyanga eziyisithupha kwabakhona indlala enkulu ezweni lonke kwakukhona indlala enkulu ezweni lonke kepha uEliya kathunyelwanga nakoyedwa kubona kepha uEliya kathunyelwanga nakoyedwa kubona kuphela eSarepita naseSidoni kuphela kulona esifunde ngaye wasezerafathi lasesidoni kowesifazane ongumfelokazi wesifazane ongumfelokazi kwakukhona futhi kwa-Israyeli abanoqhoko abaningi futhi kwa-Israyeli kwakukhona abanoqhoko abaningi ngesikhathi sika-Elisha umprofeti ngesikhathi sika-Elisha umprofeti kepha akuhlanjululwanga namunye kubo kodwa akuphilanga namunye kubo kuphela uNayimani umSiriya kuphela umSiriya uyena owaphiliswa bonke ababesesinagogeni bagcwala ulaka bekuzwa lokho bonke abakade besinagogweni bathukuthela bagcwala ulaka bethukutheliswa ile nkulumo uJesu ayikhulumayo becasulwa ukuthi kanti kungani lo ekhulume engathi yena unguNkulunkulu engathi yena izulu licontrolwa nguye now lithi iBhayibheli babengazi ukuthi ubani lo okhuluma nabo namhlanje ngifuna sibuke bazalwane ngaphambi kokuba ngingene endabeni noma ngingene kulolu hlelo lanamhlanje lwalenkonzo yokuthula kwemithwalo yokususwa kwemithalo ngifuna ukuthi sibuka nayo into kunento uJesu asambulela yo abantu bangagcwala isonto bagcwale ibhilidi bagcwale istadium bagcwale amathafa la kushunyayelwa kho kodwa babe babili babe bathathu babe bane abantu abaphiliswa yini indaba kuzobizwa abantu abaningi kangaka kodwa kuzophiliswa umuntu oyedwa noma abantu ababili noma abantu abathathu bazalwane lalelana uNkulunkulu usebenza ngokuvuleka kwenhliziyo nangokulindela ayikho ke into kaNkulunkulu enzakalayo uma ngabe ungalindele lutho mangabe uexpectanga lutho noNkulunkulu akakwazi ukwenza utho kodwa njalo nawuza kuThixo melulindele bangakhi namhlanje abathi ngize ngilindele isimangaliso sikaNkulunkulu namhlanje ngilindele ukuba izulu lingethula umthwalo ngilindele ukuba izulu ubugqila buphele kimi ngilindele ukuba izulu ligashule izibopho ngilindele ukuba izulu livule iminyango mangabe ulindele lokho awuthi yebo Nkosi ngilindele Hallelujah bazalwane akukho uNkulunkulu azokwenza abantu bangalindele lutho Nkosi yami kodwa abantu mangabe kukhona bakulindele mina ngiyakholwa ukuthi njengoba udela umthongo bakho ula ikhona into ekwenza ukuthi ungalali Nkosi yami angeke usuke ekhaya uzohlala kulesi situlo emafanele ngabe ulele kanti ayikho into oyilindele kuNkulunkulu bakhona abantu namhlanje kodwa amen mina ngiyakholwa ukuthi njengoba udrivile njengoba ubambe itaxi yazokubeka la kunento oyilindele kuNkulunkulu futhi kunento elokhu ihlupha umoya wakho namhlanje uthi uNkulunkulu ubusuku bokuqashula kwezibopho ubusuku bokukhululwa uphume kumoya wobugqila ngoba lento ye-bondage umoya wobugqila umoya ocindezelayo makuthiwa the spirit esikubambile sihleli phezu kwakho okumnandi namhlanje uyaprofeta uIsaya
uthi ngalolo suku kuzovela oyokhulula imithwalo oyophula ijoke lobumnyama asuse yonke imithwalo. Bangakhe abathwele namhlanje mangabe uthwele umthwalo lalela ngikutshele namhlanje uNkulunkulu imithwalo iyasusa emahlombe ijoke liqindezelayo namhlanje liyaphulwa. Yini indaba? Ingoba lithi izwi likaNkulunkulu injongo yoqobo noma the purpose of the anointing is to break and destroy every yoke upon you. I don't know what is your yoke. I don't know what is your burden. Whatever burden ephezu kwakho namhlanje uNkulunkulu ngutshele umthwalo uyasuswa emahlombe akho namhlanje mangabe kunejoke elisentanyeni uthi uNkulunkulu namhlanje liyaphuka ijoke entanyeni yakho. Ngamanye amagama ijokwe yinto oboshelwe kuyona noma yinto eboshelwe kuwe uhamba nayo uyisigqila sayo la uyakhona ihamba nawe. Hey kodwa namhlanje uthi uNkulunkulu iyaphuka iyasala uyohamba ukhululekile uyophuma kule ndawo ukhululekile. Angikwazi ukuthi yini ijoke lakho. Omunye ijoke lakhe umsebenzi ungasebenzi, omunye ijoke lakhe imali zakhe ayiboshiwe, omunye ijoke lakhe usemshadweni kathola abantwana, omunye ijoke lakhe hey ingane zakhe zidla ama-drugs ziyadakwa. Ijoke lakho namhlanje uthi uNkulunkulu ngikutshele liyaphulwa. Angikwazi ukuthi liyini ijoke lakho kodwa ngiphethe izwi likaNkulunkulu elithi namhlanje imithwalo kwabasindwayo iyathula amahlombe abo. Ngiphethe izwi namhlanje elithi ijoke elisentanyeni yakho namhlanje liyaphulwa. Bazalwane, uqobo lukaNkulunkulu ilona lubreaker ama-bondages phezu kwempilo zethu. Uqobo lukaNkulunkulu ulona lususa from one level of glory to another level of glory. Uqobo lukaNkulunkulu ilona lusivulela iminyango. Uqobo lukaNkulunkulu ilona lidila nama-cases. Mhlawumbe omunye ngikhuluma kanje kunama-case kunemindeni ephila ngaphansi kweyinqalekiso. Hey kuyashonwa kule kha, kuyangcwatshwa kuleli kha, bayafa abantu kuleli kha and bafa ngendledlanyana ezingatholakali kahle. Kodwa namhlanje uthi uThixo lelo jokwe loyo mthwalo uyasuswa ngegama likaJesu. Akuthinta umakhelwane uthi makhe vuka manje ngoba uNkulunkulu usezosebenza. Nyakazisa umakhelwane umtshele vuka makhe, vuka makhe, vuka makhe, vuka makhe, vuka makhe ngoba izulu selizosebenza. Bazalwane, kukhona abantu abesela hey waze wasebenza ngokuba la, waze wawusiza umndeni wakini njengoba ula umele umndeni wakini. Izinto ezehlela umndeni wakini ngenxa yakho ukuthi ukhona namhlanje la zizophuka zizonqampuka. Kungaba zinqalekiso, kungaba ubuthakathi ngoba kunabantu abaphila ngaphansi kobuthaka. Iyathakathwa ifamily yakini kwayona, ifamily yakini iyathakatha. Nithakathana nodwa, nizondana nodwa, kodwa namhlanje uthi uThixo iyaphulwa ijokwe kulomndeni uyakhululeka. If you believe, say yes Lord. Oh yes Lord. Somebody say yes Lord. Oh yes Lord. Now ngifuna ukubambela bese siyathandaza. Umprofeti uIsaya ukhuluma ngoJesu engakafiki. Uthi ngalolo suku
ngamanye amagama ngalo suku Jesu azozalwa ngalo lusuku Jesu azofika ngalo. Uthi umprofeti uIsaya abathwala imithwalo yabo izosuswa emahlombe. Hey, bathwele abantu, badonsa kanzima abantu. Uyasebenza umuntu avuke ekseni abuye ntambama, avuke ekseni avuke bazalwa, kodwa nakuphela inyanga ayibonakali into ayisebenzela. Namhlanje njengoba nje zu-50 ungakhi zu-16 noma zu-17 abantu abasanamali, iphele last week awusana lutho, soyaboleka komashonisi. Umoya okubambile, ispirit esikubambile, kodwa namhlanje uthi uNkulunkulu umthwalo uyasuswa, ijoka liyaphuka. The purpose of the anointing is to break and to crush every yoke. Ngamanye amagama uqobo lunamandla okwaphula amajoka, uqobo lunamandla wokususa imithwalo. Namhlanje kubo bonke abasindwayo nabasindelwayo, namhlanje uThixo uyabethula imithwalo, uyaliphula ijoka. Uhlupheke sekwanele mntana abantu, udonse kanzima sekwanele. Tshela umakhelwane lezifo eyivele ekhaya kini namhlanje siyazivala. Oh Jesus. Hallelujah. Prophet ukhuluma ngoqobo, kahle ukhuluma ngoJesu engakafiki. Jesus. That is why uJesu uma efika la kuLuke chapter 4, lithi iBhayibheli kwakune list yabapriest during those days. Kule list yabapriest bekwaziwa ukuthi kule viki ubani osipha izwi. Ngalelo viki kwenzeka into estrange. uJesu wayengekho ohlwini noma kwilist yabapriest. Amen. Kodwa ngalelo langa kwenzeka isimanga. uJesu waphakama. Uma kumele kuphakama umpriest, waphakama uJesu, wathatha iscroll, wema esinagogeni, wavula iscroll, wayesethi namhlanje lo mbhalo ufezakele ngoba lo miphambi kwenu nguye lo umprofeti uIsaya aloba ngaye. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli base bayambuka ukuthi lo baba kahle uright yini, babuzana ukuthi ufunde phi lo, ubani omgobile ukuthi abe ngumpriest, kanti bebangazi ukuthi uJesu is the high priest. Hawu bangcwele. Lithi iBhayibheli Jesus is our advocate, Jesus is our high priest, ungumpriest omkhulu. That is why noMelchizedek ufaniswa naye, kuthiwa uMelchizedek uyinkosi yaseSalem, kuthiwa akanaso isiqalo, akanaso isiphetho. Ngamanye amagama uMelchizedek uJesu uqobo lwakhe yilo wavela kuAbraham, abuya kuyolwa nezizwe, wafika wema phambi kwaAbraham. uMelchizedek wambuza lo ukuthi ngabe ungakithi noma ulwa nathi na, wathi cha, ngingumpriest omkhulu emazulwini. Ngamanye amagama uJesu ubegcwalisa izibhalo noma ubegcwalisa isiprofeto somprofeti uIsaya. Nakavula le ndaba uIsaya uprofetile ngayo kuIsaya chapter 10 verse number 27. Uthi umprofeti uIsaya ngalelo langa kuyakuba khona umuntu oyothula imithwalo emahlombe abantu, kuyakuba khona umuntu
oyokwaphula ujoke eliseyintanyeni zabantu. Ngamanye amagama uIsaya ukhuluma ngogcotshiwe kaNkulunkulu. That is why ethu Jesu namhlanje lembhalo ifezakele. Bayibuza ukuthi usho ukuthini, abazange ba-understand isiphrofetho sika-Isaya. Bamangazwa yilokuthi yini indaba ekhulume kanje, yini indaba ekhuluma ngokuhlakanipha, kanti lo miphambi kwabo uye lo Isaya abeprofete ngaye. Lalelani bazalwa, lithi iBhayibheli uma sefikile yena abahluphekayo inhlupheko iyonyamalala, abagulayo bayophila. Bazalwa, lithi iBhayibheli uma sefikile yena abasindwa imithwalo, imithwalo iyokwehla kubo, iyokwasuswa kubo. Lithi iBhayibheli abacindezelwe bayophakanyiswa. Ngithi mina uyaphakama, angazi ubani lo olokhu ecindezela, kodwa ngila ukuzomemezela ukuphakama kwakho. Uyaphakama noma ngabe uyacindezela emsebenzini, ngizothi kuwe isikhathi siyeza, isikhathi sifikile. Uyaphakama. Hey, akekho ekhaya kini oseke waphumelela. Ngizothi mina uyoba woqala wena ukuphumelela. Akekho oke waba nemali ekhaya kini, kodwa ngizothi uzoba woqala. Akekho oke wathenga imoto ekhaya kini, uzoba woqala. Akekho oke washada ekhaya kini, ngithi mina uyoba woqala. Akekho oke waba nemali ekhaya kini, ngithi mina uzoba woqala. If you believe, say yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes, Jesus. What is the purpose of the anointing? Why Jesus ehlala nabafundi bakhe so many years, many months? After that abesathi abantu bathi ngingubani? Jesus. Bathina abantu bathi abantu ngingubani? Awubaphendula ukuthi with a great confidence, but abanye bathi unguJohane umbhaphatisi, abanye bathi unguEliya, abanye bathi ungomunye nje wabaprofeti. Bathi uJesu, okay, yes. And then nina nithi ngingubani? Amen. Zathi nya. No, ngiyakuzwa lokushiwa abantu. Bathi nguJohane, bathi nginguEliya, bathi ngomunye wabaprofeti. Nina nithi ngingubani? Angazi Jesu lelo langa labantu phila nabo every day, udla nabo isitsha sodwa. Why uzobabuza umbuzo onje? Uthi uJesu nina nithi ngingubani? Mama kama uJesu kunento bekafuna ukuyambula kubo. Ola long ehamba nabo mona bazi uJesu. Amen. Phakathi kwaba u12 uSimon Petro phakama athi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophezukonke. Oh Jesus. Masinyane lithi iBhayibheli uJesu amvale athi phathi. Nkosi yami. Lokho okukhulumayo awambulelwanga igazi nenyama. Hallelujah. No flesh and blood doesn't know who I am. Hallelujah. Indaba kaKristu akuyona indaba yegazi nenyama. Jesus. Njengoba abantu abaningi nje bafuna ukuhamba ngenyama. Nkosi yami. Kanti uKristu akayona inyama. Amen. Asalithi iBhayibheli bonke abamkhonza afanele bamkhonza ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. If umkhonza ngomoya nangeqiniso uzomazi ukuthi ungubani. Oh Jesus. That is why ethi nina ke nithi ngingubani? Uthi Petru, you are the Christ, the Son of the living God. Amen. Lithi iBhayibheli masinyana wasemisa wathi wait. What you have just said, Simon Barjona, what you've just said
is not revealed by flesh and blood, Jesus. but my Father who is in heaven is the one who have revealed this thing to you. Amen. Jesus. Why you said again? Pet! Pets walali dwala. Ngizawakha ibandla lami. Hallelujah. Leli bandla engizolakha. Amasango eHades awazi ukuninyakazisa. Oh Jesus. Ngamanye amagama ubethi Petru phezu kwalesambulo sokwazi ukuthi nginguKristu, phezu kwalesambulo ngiyakwakha ibandla. Ngamanye amagama ibandla malakhiwe nje kungana revelation, amasango eHades ayalinyakazisa. Oh, praise God ukuthi uNkulunkulu usiphe isambulo sokwazi ukuthi uKristu ungubani. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Amanye amagama amanye amabandla akhiwe kodwa isisekelo noma irevelation yokuthi uKristu ngubani ayikho. Hey, Nkosi yami. That's why uKristu ubalulekile. Amen. Ngoba uma efika uthi umprofeti uIsaya bonke abasindwayo bazokhululeka mase kufike yena. Jesus. Uthi umprofeti uIsaya nabathwele kanzima masafikile mase kufike lolo suku lolo bazokhululeka abantu. Uthi mase kufike lolu suku kukhona usuku otshela makhelwa kukhona usuku olufika lushintsha izinto, kunosuku olugashula izibopho, kunosuku oluvula iminyango, kunosuku bangcwele. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje lemibhalo ifezakele. Amen. Lithi iBhayibheli basebambuka ukuthi lo muntu wayezokhuluma kanje ungubani yena lo? Kuthiwa kwayiwa kwincwadi enkulu yabapristi ngoba abapristi bebefunda kwachekwa kwilist yabapristi igama lakhe alikho. Nkosi Kodwa yami. basebamangazwa yindlela akhuluma ngayo ukuthi lento ayikhulumayo uyithatha ngoba uma sicheka kwilist yabapristi akekho. Uma sicheka ikole zabapristi igama lakhe alikho. Uyithatha lento ayikhulumayo. Bamangazwa yilokho. Kanti uJesu nakathi namhlanje lo mbhalo ufezake usho ukuthi ke lokhu obekukhulunywa noma isiprofeto esakhulunywa nguIsaya usethi ke namhlanje sifezakele lesi siprofeto sika Isaya. Ngamanye amagama omi phambi kwenu uyena lona ebenimlindele usefikile kodwa still animboni. Namhlanje ibandla lisenjalo uthi afikile abazalwane bangamboni, uthi khona abangcwele bangamboni, uthi hamba phakathi kwethu abazalwane bangamuzwa. Tshela umakhelwane namhlanje ukhona kule ndawo. Awuthinti umakhelwane umnyakazise mtshela ukuthi ukhona kule ndawo. Ukhona kule ndawo. Ngithi ukhona kule ndawo. Thinta umakhelwane umtshela ukuthi ukhona uJesu kule ndawo. Jesus. Hallelujah. Manje uJesu waqaqibo umsebenzi wakhe uthi I have come so that you may have life Amen. and have it abundantly. Hallelujah. Jesu abundantly siboshiwe sinemithwalo engaka usethi ke the purpose of the anointing is to break the yoke. Umsebenzi wakho bazalwane udobo oliyosiza. Hallelujah. Udobo lukaNkulunkulu oliyosiza. Hallelujah. Udobo lukaThixo oliyosiza.
thina ngokuhlakanipha kwethu nangokuqonda kwethu ayikho into esingayenza. Uqobo olwenza umsebenzi, uqobo lukaNkulunkulu yilona oliyovula iminyango. Njengoba la kukhona abastrugglishayo, kukhona abangatholi imisebenzi, kukhona abantu lapha abaphuma emndenini hey bayathakatha abantu bangakini, kodwa uqobo lukaNkulunkulu yilona oyosinda ngalo. Abathakathi wona bafuna high and low, abathakathi wona bafuna ukubulala. Ngithi mina ngeke bakuthole ngoba ufihliwe ngaphansi koqobo lukaNkulunkulu. Mzalwane, akwathi ngifihliwe ngaphansi kwesandla sakhe, ngeke baze bakuthola. Bayofuna ngapha bathi uqeda kusuka, bathi bakufuna ngapha bathi hayi sekufika imoto yamthatha, bathi bayakulandela bathi hayi sesekhaya, bayokufuna bangakutholi. Yini indaba? Uqobo liyokusindisa, uqobo liyokuphephisa, uqobo liyokuvulela iminyango. Njengoba bavalile nje babopha bathi angeke saphumelele lo umntana kabhuti siyamvala, siyamva. Hey bayavala no anti, bavale baze bavale ingane kabhuti. Kodwa ngiphethe indaba ezithi namhlanje uma yena evulile ubani ongavala. Mangabe bevala ngapha uyajika avule ngapha, bavale nangapha avule ngapha, bavale nangapha avule ngapha. Na uhamba noJesu awuvaleki, na uhamba noJesu awuthakatheki. Kunini besithakatha kodwa sisaphila? Kunini babiza amagama ethu emathuneni kodwa sisaphila? Kunini basebenza imoto zethu sisaphila? Ngisho nemithi yabaloyi ayisebenzi, siginqikile neimoto azange safa, sisaba ubangcwele sisaphila. Nalapha emsebenzini bayakuthelela sihamba phezwayo. Hallelujah. Sihamba phezu kwemithi yabathakathi, sihamba phezu kwezinto zabaloyi. Ngisho naselokishini la uhlala kho bayathela bathi sifuna ukumbona kahle, sifuna ukubona lento yakhe yokulibela thu yakholwa yena ungumzalwane akasebenzisi imithi, sifuna ukumbona. Bathele ufike manje uthandazile ekseni before uphuma uthi babe egameni likaJesu sesiyaphuma uNkulunkulu siyemsebenzini, ingane ziye esikolweni. Phuma nathi ke uNkulunkulu siphume siyonyathela. Babone sinyathela bathi hayi ngeke afike emsebenzini kuphila asambi sodwa, samba nengadlangadla. Sithi sinyathela thina usuke sanyathela eqala uJesu, sithi fika emsebenzini usuke safika eqala uJesu. Ngithi mina nalabo abakuzamayo angeke baze balunge, bayoze babuye bakubambe ngesandla bathi hayi mfowethu, hayi yabona umuntu omhambayo, hayi u-strong. Lapha eGoli kunomunye umzalwane bambambe ngesandla bathi hayi mzalwane, yabona inyango ehambayo ungayiyeki, hayi ibambe. Uthi lo mzalwane ngahleka ngabuza ngathi mina inyanga, bathi hayi u-strong lo muntu omhamba. Uthi baba ngahleka ngoba ngiyazi ukuthi mina ngihamba. Ngithi mina uqobo la kule ndawo, uqobo la kule ndawo ntompe, uqobo la kule ndawo lunamandla. Nalabo abavalelwe nje luzobafohlisa. Kunabantu abavalelwe la, ngithi mina kunabantu ababoshiwe la, kodwa uNkulunkulu uzobavulela. Awuthinta umakhelwane uthi usuku bakho, usuku bakho, usuku bakho lobu namhlanje izulu liyavula egameni likaJesu sesiyothandaza. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Umthwalo yinto ekusindayo ehlezi phezu kwakho. A
bondage yinto enobuslavery, inobugqila. You are bound. Ligama bondage lisuka from the word bound. Mama gama kusho ukuthi uboshiwe. Inkosi yami. Awusenzeli izinto ngendlela ofuna ukuzenza ngakho. Nikhona bangcwele? Amen. Anginizwa namhlanje nikhona kodwa? Amen. Ngisacela ukunizwa nikhona? Amen. Nikhona bazalwane? Amen. Now, kunabantu spiritually. Cela nibambe this thing. Understandani bazalwane izinto zikamoya. There are people ababoshiwe. But now babuka wena. Ba free bayazambela. Inkosi yami. Spiritual bondage asifani nokuboshwa ngamaketanga sekubone sonke ukuthi uboshiwe leya muntu. Spiritual bondage is dangerous because physically abantu bakubona ukhululekile. Yazi into kwangathi bangangizwa bonke abantu la. Inkosi yami. Ukuboshwa spiritually noma ukuvalelwa spiritually, because kukhona something spiritually ufundisa ngibambele uyibhekisele phezulu. Niyayibona lento? Amen. In the spiritual realm makuthiwa uyafuthi na ibhuli le wangethula umthwalo owawungesinga, wangethula umoya ogcwele uvalo lwami Yesu wavuka listen bazalwane, asi understandeni ukuthi how do demons operate and how the devil operates. Jesus. Yebo lento bese kuyavalwa la phezulu ayizukwena. Awu Jesu, kunabantu, yes, spiritually kunabantu, umuntu lo spiritually kunabantu abavalelwe kanje. Inkosi yami. Niyazi ukuthi kunabantu abakuma-cage bavalwe ma-cages spiritual. No wonder why abantu bayazama babathe izinto azenze awunayo i-flexibility, awukwazi ukwenza izinto because uvalelwe. Ukuvalelwa spiritually nokuvalelwa kwezinto zakho spiritual, ngicela ukuthi lento niyibambe. Ukuvalelwa spiritual noma ukuvalelwa kwezinto zakho spiritual, lapha phezulu emkhathini la imimoya esebenza khona kakhulu. Umkhathi, remember, uhlukanisa izulu nomhlaba. Umkhathi according to iBhayibheli lithi yindawo la uLucifer nezingilosi adukisa bafike bawela khona. Jesus. After bakhahlelwa bakhishwa ezulwini. Ufuna ukuthi abantu bayibambele, because lento yama spiritualities abazana bayithatha kancane. Malithi iBhayibheli, now finally brethren, put on the full armor of God. Why we have to put on the full armor of God? So that we can wrestle
on the day of evil. Lithi iBhayibheli elokugcina bangcwele hlomanini zonke izikhali zikaNkulunkulu. Amen. Why? Ukuze nikwazi ukumelana nemimoya nababusi bobumnyama bangalesi sikhathi. Bese liyaqhubeka lithi abasemkhathini wamazulu. Amen. Impi yethu thina ilapha. Jesus. Ngisayisho namanje lento. As long as we are ignorant to the spiritual warfare, breakthroughs azoza kanzima. Nkosi yami. As long ibandla lisalala lihuqa ubuthongo, as long ibandla lisadla lifeasta instead of fasting, kusekude phambili. Nkosi yami. Kahle kahle uNkulunkulu kanankinga nathi. Izinto zethu noma impi yethu ilapha phezulu. La ibambene khona kulapha. If ibandla lingafunda ukulwa izimpi zikamoya, abazalwane bangafakaza izinto ezinkulu emabandleni. Jesu. Jesus. Kunabantu abacela izinto eziserious la. But asikhona ukwenzeka. Nkosi yami. Hayi ukuthi imkhuleko yabo ayizwakalanga. Abanye imkhuleko yabo izwakele. Abanye imkhuleko yabo ayizwakalanga yini indaba ivinjwe la. Jesus. I want to understand the language. Ake ngikhulume nge-spiritual catch. Do you know ukuthi there are souls, kunabantu abaphilayo bayaphila physical kodwa spiritual abasekho. Jesus. Hayibo. Ithonga yazidlala ngabantu kodwa. Nifastile kodwa. Nifastile kule viki? Amen. Angizwa? Amen. Angeke. The fasting behamba ne-feast le. Angeke. Angizama ukuchaza lento ufundisi ngingakumisa isikhathi eside. Bazalwane bambani. Umuntu ungumoya. Amen. Siyezwana? Amen. Umuntu yini? Umoya. Umuntu ungumoya. Uphila Enyameni. angizwa? Emzimbeni. No, uphila emzimbeni. Asebenzise leli lithi umzindani inyama. Asingathi uphila enyameni, asithini uphila emzimbeni. Umuntu uphila Emzimbeni. Now this is what is happening. To keep the container iphila. This is what the devil is doing. uSathane uyakwazi ukuthumba esoul yomuntu Nkosi yami. ayoyiprisoner ayivalele kule ya body kwakhiwe umuntu owena amanye amagama kwakhiwe ubody 2 wakho wena uzo actor as if uye abantwana mangabe sebahlaselwe imimoya ukuthi benza njani abantwana bahlaselwe amademoni ukumuza umntwana mangabe umvusa ebuthongweni yakhuluma into engahlangani uma ngabe uthi bolengane le ithi ningisaphi mina kanti sikusaphi kanti ukuphi wena Jesus. ukhuluma because usuke engekho kuzama ukuntshontshwa ispirit sakhe umoya wakhe ake ngikhulume ngomuntu imimoya ekwazileke ukuthi ikwazi ukuthumba ispirit sakhe imthathe. This is what is happening when the devil steals your soul. Hey basenkingeni abantu abangakholwa Nkosi yami. because at any time uSathane uyakwazi ukufika emkhiphe emzimbeni wakhe ayomsebenzisa somewhere bese kuba khona umuntu ozogcina olonda lomoya lomzimba. Somebody will look after this body. Then when now ubuya
bese kwenziwa ama-shift wena uyangena lo uyaphuma. Nkosi yami. So now ake ngikhulume ngabantu aba-spiritually present. Kwenzakalani kulabantu laba? Bakhona even nabantu abakholwayo, kodwa usathane abanayo i-access yokuthatha imimoya yabo Nkosi yami. ayoyigcina ayivalele. Jesus. So what is going to happen to this person? Lo muntu makathandaza uvalelwe upresent. Nkosi yami. Thandazo yakhe noma thandazo ishayisa lapha kuvaliwe. Into engakhulula lo muntu la ukuthi ibandla likhuleke lithandaze. Jesus. Now lento ke abazalwana bangayenzi. Kunabantu abaningi ababanjiwe, abanye basemkhathini, abanye balapha ngaphansi kolwandle. Bayasebenza labantu. Nkosi yami. Uyabona ngelilanga ngizoke nitshele the secret ngento yamaphara, ngoba ngiyabona ukuthi into yamaphara siyithatha kancane. Kanti into yamaphara is very serious. Nkosi yami. Uhlobo labantwana abathunjiwe basetshenziswa sathi thina sithi hayi amaphara alala emgwaqweni asazi. Sikhulunyiswa kungazi. Wena uzothi bale abalali labantwana bayasebenza, abanye abantu abaphumelelayo aba-rich niyazi ukuthi bathole ngapho. Nkosi yami. Jesus. Thandaza shabalala. No, khuleka mfowasho, fungamshini. Udlala ubuthongo kodwa la. Nkosi yami. Awu Jesu. Mongcwele. Iba nomusa Nkosi. Amen. Kunento bengifuna ukuyibuza ukuthi sisemoyeni. Yinto yala, angifuni kube yinto ezozwa abantu abaningi. Into efuna abantu bala. Hallelujah. Amen. Ayibonge inkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Akabonge uJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Bazalwane, niye understanda izinto zikamoya? Amen. Niye understand? Amen. Niyazi ukuthi imimoya iyakwazi ukutwista ichange izinto. Jesus. Angibeke into ezoba simple wonke umuntu ozoyi-understanda. Uyazi ukuthi uma ukholwa siswami uthanda uNkulunkulu, thandaza, ukhulekela umshado. Uyazi ukuthi umkhathi uyawuzwa umkhuleko bekhandele uhusband othi akafana nalento wena oyikhulekela. Nkosi yami. Ngeke kusafanele ngifundise impela namamkhulu banothisha. Iwari yami ukuthi laba esithi bayakholwa bangabazalwane abayi-understandi impi kamoya. Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Laba abangakholwa abahamba ebantwini ba-consult bayayi-understanda into abayenzayo ukundlula amakholwa. Nkosi yami. Thina makholwa, ngikhuluma iqiniso nje nguKristu, thina makholwa sishayeke kakhulu ama-false prophet abafundisi bamanga. Number 2, thina makholwa sishaywe umoya wokunganaki, lento bathi ignorant. Siso ignorant, no matter bangasitshela into ezoselapha ezosiphilisa ngeke siyenze. Uzoyenza namhlanje kusasa usayenza. Jesus. Hallelujah. Amen.
angisho niyakwazi lokho. Amen. Ngizokuprovela bangakhi abakhulekile last night. Hawu umfundisi usamile Nkosi yami Jesu. Sorry man. Jesus. Sorry man of God. Ayusamsebenzini. Usamsebenzini. Mfundisi bayokukhumbula ngazo lezi zinto. uNkulunkulu sekubeke lapha. Bathi Nkosi yami. wayema Nkosi yami umfundisi ekhulume usemkhohliwe eme ephathi isefo lapha. Jesus. Mana mfundisi. Nkosi yami. Angikwazi ukubangisa into yakho. Yima mfundisi. Kodwa Jesus. ngithi mina khona la uyakhona. Amen. Mark my words. Oh Jesus. Okay, sengifuna ukuthanda. Ngicela ukubuza bangakho abantu abafastile kule viki. Be honest nje. Just be honest. How many days? Ubani umuntu ofasta 3 days la? Ubambele mntana. Isandla sakho saqonda mntwana. Saqonda sema straight. Ubamba 3 days? Koko ubamba 3 days? Mfowethu Vangeli ubamba 3 days? 1 day. Uthi how many days? 3. Okay, bonke babamba 3. Bathi ubambe lo 3. Ngiya ubamba 5. Nginayo into yokukuthemba. Ubambe engakhi na? 3. Awuphamsanga, ngophamsile? U3. Okay, bonke ababamba u3 ngicela baphamise. Angithi niyabo abenzi no half walabantu abakhona. What about the rest of the group? Abanye abantu babethu. Hey Jesu kunzima. Yini indaba nenze engathi amadimoni anamandla ukusendlula? Yini nenze ngathi abathakathi bangaphezulu kwethu ngamandla? Phela abathakathi ngokubuka ngeso lenyama bangaphezulu kwethu. Ntomunye mfundisi udlisa ithini yethu cha. Ithi ngikutshela ukuthi difference bakuphi. Those people they work. Those people they start to plan for i-service kusukela manje ngakhuluma nje ukuthi ngizokwenza i-deliverance from that Sunday ngikhulume ngayo. They plan Monday bayaplana, Monday bayabopha, Tuesday bayabopha, Wednesday bayabopha, Thursday bayabopha, Friday niyafika nina naniphoxobele. Mhlawumbe sesisinda ngayo imikhuleko yenu Nkosi yami nina nisicelele enkosini nakhuphuka. Otherwise uyabona ukuthi izoba inkinga la. Bazalwane, fundani ukulalela lithi iBhayibheli ikholwani abaprofeti. Khona niyawuphumelela. Amen. Kholwani uNkulunkulu niyawuqiniswa. Amen. uNkulunkulu usebenza ngabaprofeti. uNkulunkulu umisa abantu. uNkulunkulu uvusa umuntu ukusiza abantu. uNkulunkulu ukhipha umuntu enkingeni ngomuntu. Jesus. Ngeke ubone uNkulunkulu ehle ezulwini azokhipha. Banjena osolo kwakholwa, ubanjena osakwabona uJesu efika uJesu wazi ukukhipha. Ngoba wena babe kugijimisa abantu ngommeso omkhulu waqhamuka ushabalala. Nkosi yami. Manje usho ukuthini baba ngoba uqhamuke ushabalala usho ukuthi ngasizwa ushabalala. Kanti uNkulunkulu njengoba asimisile nje nezimpi futhi usimisela ukuthi sinilwele nje. Jesus. Lalela mina uma ngilele during the week mina kusuke kulele lo mzimba. Sokunele lo mzimba ushabalala kalala. Jesus. Umuntu okhathalayo kukhathala lo mzimba ushabalala akakhathali. Why ushabalala ngakhathala ushabalala umoya. Ukhathala kanjani umoya? The spirit
ispirit mina umoya usebenza ngisho ngilele ngithandaza ngisho ngisebuthongweni ngine victory ngisebuthongweni kodwa ngikhuleke ngithi ngiyaphaphama ngiphaphama evese ngikhuleka. Sometimes ngilele ephupheni ngilwe nabantu uma ngivuka ngithi ngivuke ngimanzi ngithente njengomuntu vele. Sometimes ngivuke izandla zebhlungu ubona ubile ungibekalo. There was one day engavuka ngihwebhekile ngine stripe wena ngine stripe esikhulu la. Ngiyabathe ngiyabuza umbhede ngangilobele ngiwuthi ngizwe ngiyophuma ngifuna ukuthi mhlambe kwenzakele kukhona idrajanyana mhlambe lingihwebhile lutho angizange ngithole lutho. Ngabona ukuthi bengilwa la ngisempini. Bazalwane lalelani ngintshela into eyosiza into eyosiphumelelisa ukulalela labo uNkulunkulu abamisile phambi kwethu. Amen. Number 2, into eyosiza ukwenza izwi likaNkulunkulu. Oh Jesus. Lalela kuyaboshwa uma ngabe kuzoba nenkonzo ezokhulula abantu. That is why kwamanye amabandla omama bahlala from Monday until kuze kufike usuku lenkonzo bethandaza. Kwangathi uNkulunkulu nama ngangivusela la especially la eThekwini. Kwangathi uNkulunkulu angangivusela omama abazohlala la emthandazweni bahlale edolweni bakhuleke until kuze kufike usuku lwenkonzo. Mabakhulekile futhi ngizosho ukuthi bomama nikhulekile. Mabangakhulekanga futhi ngizobatshela ukuthi hayi nivele nazoyihlalele esonto nje. Nkosi yami. Asiphumene emoyeni ngizokwazi ukukhuluma lento engifuna ukuyikhuluma. Yona fanele ngiyikhulume. Yithi ngiqedelele abantu bazothi ngibashiye ne question mark. So now this is the thing enzakalayo spiritual ezweni likamoya. Your soul has been captured. Besathi uSathane hlala la yahlupha wena. uSathane namadimoni nama-agent akhe ibandla eliyinkinga abalizwa ngokuthi beze ebandleni. Ibandla eliyiproblem uSathane namadimoni ulizwa emkhathini. Jesus. Umzalwane othandaza ngempela ongadlali mayekhuleka umkhathi uYesu. Jesus. Ukuthi someone is praying and someone is disturbing our plans because kunabantu abathina bathandaza umkhathi ushake umkhathi unyakaza besathi uSathane wait ubani osinyakazisa kanje Nkosi yami. amba nomfundo kulalelwe lo msindo ukuthi uphuma oh hayi ile khona la kaShabalala sefuna ukwenza lento kaShabalala naye bese kuthi ambambeni masinyana. That is why you find abantu bebakhuleka kakhulu emabandleni uthola ukuthi bona bashayekile. Nkosi yami. Balwe izimpi zebandla balwa izimpi zabefundisi basala beparalyze. Nkosi yami. Ngoba abanye bayasikhulekela bangasitshelanga. Jesus. So that is why umfundisi fanele abantu abakhulekayo fanele ubakhulekele ngoba ngeke ubazi bonke. So fanele uthi inkosi nalabo abancuselayo baba ngicela ubambathisa amandla. Oh Jesus. Ngicela inkosi uprotect nemindeni yabo. Amen. Ngoba kunabantu bebathandaza bekhulekela ibandla izinto zenzeke emabandleni balahlekelwe imisebenzi ingane zabo zidla ama-drugs. Nkosi yami. Kodwa bekwaziwa ukuthi bangamanxusa laba bathandazela ibandla bakhulekela ingceku zikaNkulunkulu. Jesus. Uma usuvalelwe la wathathwa even nomndeni kwathiwa lo mndeni nje kwawona uyinkinga nje bayahlupha lapha once navalelwa la the only way to come out la kufanele kube khona abantu abazothandaza. When people pray uma usebandleni elithandazayo
kukuthi usathane nina unfake kwi-prison. When the church prays, when abazalwane they pray, kuyavuleka. Oh Jesus. Kunezinto ezivulekayo. Abazalwane abala bathandaze bezwe kuthandazeka. Kuthi kusuka abayi kuphuma la. Kodwa the more ibandla likhuleka, lento the prison le iyashayika iyacracka bese bayaphuma. Hallelujah. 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 Prayer changes things. Oh Jesus. Prayer open doors. Prayer burn demons. Prayer disturb every assignment of the devil. Oh hallelujah. When the church prays, Oh Jesus. when the church prays, Amen. mangabe ibandla likhuleka, Amen. ngisho noma ngathunyelwa ama-agent athi afika afaka unyawo ahlala 5 minutes ezikuthi hayi lapha siyabuya la. Jesus. Ibandla elikhulekayo nabathakatha bahlali kulo. Oh Jesus. Awukwazi ukungena nemithi la ubuye koduma wenze yonke into udla imithi ungene uhlale la. Uma ungahlala la kuze kuphela inkonzo kusho ukuthi asikathandazi. Mele sithandaze umuthi ukulume emzimbeni uzwe ulunywa. Jesus. Mina ngibona amasonto le-Afrika kuyathandazwa lapha. Ngiyayithanda ke into yase-Afrika ngoba imnikeza umuntu i-choice. Le-Afrika badlali. If you are a witch, you have to, hey, if you are a witch, you are a witch. Fanele ucace. Ma umzalwane nakhona futhi fanele ucace. Akukho kuba in between. Amen. Ngeke nje mfundisi wami, thank you sir. This is a prison bengifuna ukukhuluma ngayo. Lento spiritually le abaningi bavalelwe kuyo. Inkosi. One time I saw a vision. God bless umfundisi wami. Sengifuna ukuvala. Nento efuna ukukhuluma off air. One time I had a vision. Kule vision mangiyibuka ngibona abantu abaningi. Baningi labantu. But manje ngixakweni ukuthi uma basithela ngapha abangabe basabuya. Then maloku ngiqhubeka ngithi ngilandela labantu. Ngibone inyoka enkulu akaze ngibone inyoka engaka. Inkosi. A big snake engakwazi ukuswallowa umuntu. This snake labantu uma bathi bayeza iveli bagwinya lapha sebagcwelela eswini salenyoka. Hey Jesus. Abasakwazi ukuphuma. Lenyoka idla kwasani. Igwinya abantu, igwinya izinto abazikhulekelayo, igwinya whatsoever. Uyabona ukuthi iqumbile ithe. Inkosi. Hey, ngizame ukulwa nenyoka ingakanani. Mawuthi uyayishaya nje inkulu lenyoka mayiphakamisa ikhanda ithi kuba ngaka. Kodwa kunento engangiyiphethe engathi isword. Ngangihlaba lenyoka ithi yangishaya ngize ngapha iphendula ikhanda ngihlabe emlonyeni iphuma igazi ngihlabe lapha eswini. Hey, angaze ngilibone igazi elingaka laphuma igazi lagcwala itrata igazi lalenyoka. Kwabakhani abantu bephuma bekhululeka abanye sebaphelelwe ngamandla basuffocateile lesikhathi ilibele ibagwinya. Moya ngcwele wathi lalela, you need to pray. Tell the church to pray. Bazalwane, I'm telling you again, pray and pray and pray and pray and pray and pray and pray. Amen. Jesus.
kuyakhulekwa kule ntsuku asekho isikhathi sokudlala icawe asekho isikhathi sokudlala isonto Jesus. athandazwe Amen. uthandazwa enkonzweni uthandazana umusekhaya ukhuleka ngisho usemsebenzini noma usemsebenzini ukuphuma ioffice ulishiye ukuya endlini encane noma uye emotweni ufike ukhuleke emotweni yakho last week ngibiza abantu abafelwa zimoto la kuphakama abantu abangaka zibulawa yini imoto zenu abanye beni imoto zenu zintsha o brand new cars kodwa ziyafa Nkosi yami. kodwa ziyahlupha so ukuthi kune demon nje specializer ngeimoto omoya ongcwele Nkosi yami. Nkosi yami uma ngifuna ukukhulekela abantu nje kodwa Jesus. kulungile bonke abasibukele emakhaya mbuke lapha ekhaya this is the message from the Lord pray Jesus. pray Jesus. uthi uJesu manje sikhuleke kakhulu Hallelujah. and when Jesus said we must pray we really need to pray bazalwane because when he said we must pray he knows why ethi asikhuleke because manje ibandla lizosuka lidivert manje njengoba manje ibandla liyasuka eqinisweni manje ibandla manje lihamba nemimoya yezwe manje sebayabalwa abazalwane and njengoba abazalwane bengathandazi nathi siyawugcina sesihamba nalomoya wesikhathi kanti fanele simele iqiniso likaNkulunkulu ngisho noma singaba u5 as long sizobiza uNkulunkulu ophila noma singaba u10 as long sizobiza uNkulunkulu wamampela sibuza uNkulunkulu weqiniso uNkulunkulu uzosilwela su5 uNkulunkulu uzosilwela su10 bazalwane we need to pray Oh Jesus. Hallelujah. ngiyafasta nje ungayithathi kancane into fasting mathiwa u3 days u3 days akuba u3 days mathiwa u4 days u4 days akuba u4 days Amen. ukuthi uyasebenza kusho lutho lo uyasebenza usebenza fast wena usebenza futhi wena ube fast kakhulu ngoba uphila uphathi kwabantu Amen. abaphathi izinto wena ufana uthandaza ufaste kakhulu ke wena osebenzayo nawe wena ungasebenzi ufanele ufaste kakhulu kuze ube nemhlelo lokushila Amen. ungasebenzi Jesus. lokhu uyacela Nkosi yami. balani bafethu babukele emakhaya le ngizoyikhuluma nizoyithola mzwana afike enkonzweni ngifuna ukuyikhuluma off air ningixolele bafowethu kunezinto ofanele zizwiwe ibandla kube khona izinto ofanele zizwiwe umhlaba le kumele izwe ibandla hayi umhlaba God bless you uNkulunkulu omusa anibusise I'm your apostle MJ Shabalala God bless you